angivele ngishilo ukuthi lona unyaka wani 350 wonke kuphela ngaba nokuthenga nje lo mqasho lo bonke berent eclaim ngiyawuthenga Ngoma namuhla mina yabona mangingathola inyama yabo ivorce ayindoda sehlisa ngebhodlela hey namuntu umuntu ubomvu namuhla umuntu 350 rand ha Ngambona umkhize kusuloku kusile. Hayi lutho angazi. Ayakufani. Naye ukuthi avela hambe engashongo. Kodwa khiyo ngaphandle lapha endlini yakhe angazi fone. Hayi. Hawezi ngaphathwa. Washe qhamuka. Hawu kabazela. Jabule. Uphuma kusenyangaka. Abafowethu inhlaba omncane. Awufowethu mina. Hayi sana mina kanjani umuntu onemali yonke emhlabeni. Imali kancane 350 nakade ngolande eposini. Siyabona. Hawu kabazela. Suka stone sami. Hlala stone sami ngenamali. Awu neza kabazela. Hey, suka stone. Kanjani stone ngenamali? Oh kabazela imali engaka. Ukuthi hayi bo mangithi ngiyakubheka kusenaya wo. Hayi, ngiyasho mangibheka lapha kusenaya wo. Hayi, uba unemali, bona. Awu kabazela. Sengifuna ukuthenga lo mqasho lo. Ngithenge nonke nirente kimi. Nonke nirente kimi. Ngithenge. Sozimali, hayi imali, ngiphethe manje. Hey, yazi ufika umkhize lana sikhuluma noncanana ukuthi hey, uncanana uthomile, ngithi mina engeke engani ngathola ivorce. Nangu umkhize nemali. Ngoba vele nathi imali vele no, man, mkhize. Nathi imali sizoyithola. Vele sizoba all of 50. Oh, wena asithatheni noma u200 kuleya. Sithathe yonke. Ngosomkhokhela Somkhokhela mase ngena 50 uzakwazi nokuthenga igrocery. Mase ngene yethu sikunika u50. Asabeni sokuthenga amabhoni ambalo sishaye nenyama. hayi ngiyanizwa njengoba singabantu abaphilisana la hayi ngiyanithemba insizwa kithi sothi mase si right sesiyakunika ke imali yakho. Awu bakhabazela wena ukanabe. Usiza kwakhabazela. Asambe nisiyobuza niphethe mina. Asambe siyobuza. Sayipeni. Awu baba asambe nisiyobuza. Hayi vele yabona mkhize kwethu uyindoda. Ngalendini yami. Alekudole Siphelile wakawuqeda. Nemali okusalayo nonke aninamali nonke la. Aninamali ngiyalala lapho. wena mkhize suka la ngilele man. Hey. Nemali. Aybo, umuntu lalekhathele ibhapa lazo Tade holizola nje akanakudla. Ngiyasele ngisalele. Nakho kudla mina lapha. Ibhapalazi. Ake ngiyekukho. Usaya mina. Awe, khamazela. Awuhlesela kancane la ngihlale phansi. Hey indoda izolo lalephi? Angizani ukuthi ngilale kumphakathi ngisendlini mina. Ngetiza ukuthi ubulo 50 rand lo ozonikeza wona izolo la. Mkhize kusena ngako usungifuna u50 rand. Awu phela ngiyabona phela ikati leleziwa angina cross lapha nendlela nginalutho. Buka ne rice engisele nalo. Mkhize rice liyakhukhumala, le rice lizogcwala ebhodweni. Anginikeze nomethi nelodwa ke mfowethu mina. Ungakhuluma ke ishebo ngakunika. Ishebo mfowethu awungeke. Ayihamba lapha endlini ekhabetheni uvule ngezansi.
akhona amathina bhontshisi lapha. Kulungileke mfoka Siba lokhula. Angeke ngiyosithalela leli thini olishoyo ngobe ulambekile mfoka baba. Hey. Hayi umkhize bahle. Umuntu sezonani kusene ngayo. Hayi bo wena nani. Vuka ngaba. Eshela gasto la paparazzi ndoda. Angikwazi ukuthi nidle imali yami besele senidlala kuze kuze. Awusiphela lo 50 rand wena beningithembise wona izolo nochamana noDlamini. Awukabazela kusenaga kodwa usifuna no50 rand yini? Yini kwenze njani? Hayi ngifuna anginacrossa phela endlini bukile ayisengisele nalo. uDlamini usenginikile nethini elilodwa. Awukabazela awuliningi nje leli rasi kahle nje sophela. Ngisho ngeso blokushubisa ke ndoda awunikeze ngisalindele imali ke. Oh, ayi. Oh, athi ubhekele isobho kama. Usheshisa ngazi. Qala isobho ndoda. Uthela ubuyise ke la nami lami lesobho ndoda sekusele nalo. Hey. Oh, alright baba. Hey. Ngabona ukhamana. Ekusela ngaka kodwa 50 rand. Hey, baba la. Ngethembe bani wemantombazana Yabo Qamani. Qamani. Wena. Madoda, yini ukhize ekuseni madoda. Lalela. Awuthi lo 50 rand lo uzonginika wona. 50 rand lo uzonginika wona izolo. U50 rand? Ehe. Hayi, hey, wemkhize 50 rand wona ukhuluma ngakho. Kanti sesihambisa uthi inyama saphuza lapha kokondlangise wena wona nezinonezi 50 rand huwe uncanana noDlamini. Hayi mkhize angiyazi ke lonto mkhize. Kwaba nje ngilambile manje anginacross endlini Ufunani mkhize? inorox ke nominox eyodwa ke ngisele sengipheka phela. Nginana ngenorox. Wamkhize nidla imali sizizona la kumina. uDlamini unginikile ithini. Hayi hey, wencanana. Dlamini hayi akukhona norox kezophuma la ngangidlale wena. Hayi. Ncanana weshameni. Bangizwisa. Akusana lana. Umkhize ngibusa akusana ufuna norox. Norox. Hayi. Lalelani angithi phela le mali esiyiphuze izolo bekuyimali yami yesmoto ngathi mina ke omisi ingenile elinizokunikeza u50 rand. Oh, yangaze ngithi ngizomnikeza mina. Ukhize imali nje besiyiphuza izona ikangena imali. Mina ngeke uyithole vele ngiyakhoma mina imali kamalume lena hayi. Angithi izinsizwa ngiqale ngathola nali ithini kumfoka Dlamini. Nanangu ufoka kancanana wanginikeza nali ithini sengifuna inolox. Usho wena umthatha wakho ondliwe ethina nemqashweni. Wentanjani wena? Ngeke madoda lokudla kwamalume. Ngizothola imalume mina ukuthi ukudla kwakhe soqotha uwe mkhize. Ukudla hayi. Kodwa nawe ukhize. Hayi namba. Kwabona bengithi singabahlali. Ngosame ungabathemba abantu. Sengiyophanga nayo ke kinolo. Walala naye? Cha, ngilalanga naye ngalala phansi. Unganani ohlesiwe? Ngizotshela uDlamini. Hayi, wena.